abayingcwele. Isihlabelelo esizovula ngaso sithi isihlabelelo 151 sithi libongeni bantu nonke leli gama lakhe. Malibongwe leli gama lakhe. Libongeni zingilosi leli gama lakhe. Lifanele ukubongwa inini abahleli ngunaphakade. Abadingayo nabasweli leli gama lakhe. Lithi lizwi wozani nizophiwa ngomsa wakho. Kuzokusa sekwanele nizolizwa leli gama lakhe. Noma njalo libushelelezi ezinhliziyweni zabaningi. uThixo yena akakhethi muntu, uyabahawukela bonke. Wozanini ningesabi, wonamukela ngomsa wakhe. Halalisani nonke zoni, simenyiwe nathi sonke kulelo lizwe lokwenama. Amen, amen, haleluya.
Asibonge Nkosi yezulu nomhlaba uNkulunkulu wasekuphakameni uNkulunkulu kaShembe sibika Nkosi kuba sesiqala inkonzo yakho yeSabatha sicela Nkosi kuba ube phakathi kwethu nezingilosi zakho nabo bonke abangcwele basezulwini behlanganyele nathi Nkosi kule ndawo yakho engcwele sicela Nkosi kuba usiphe ukuhlakanipha umoya wakho wehlele kithi esizokukhuluma Nkosi kungakhulunywa yithi kukhulunywe nguwe uhlale engqondweni yethu uhlale nasolimini lwethu ngelakho Nkosi igama manje kuze phakade amen. Siyabonga sibonga kuNkulunkulu uma kuthiwa uNkulunkulu ukhona phakathi kwabantu kuyakufanele ukuthi lokho kubonakale kungabacasheli bonke abantu eminyakeni edlule angazi noma kwaku 2018 kwaba nezwi elithi angishumayele lapha ku Facebook ngenkathi ngiqala ukushumayela ku Facebook kwaba nabantu abaningi abahleka bethi ibandla linjani leli elishumayela ku Facebook nami ngenkathi ngishumayela nganganalo ulwazi oluphelele ukuthi kungani kufanele ukuthi ngishumayele ku Facebook ngangicabanga ukuthi mhlawumbe ngoba leli bandla selisha futhi line doctrine ehlukile emabandleni amaningi ngakho ke ukushumayela ku Facebook kuzoba into elula nebalekile ngendlela eziningi kodwa ngangazi ukuthi kukhona uNkulunkulu okubonayo thina esingakuboni ngangazi ukuthi koba fika isikhathi lapho okuzovaleka khona ukuthi abantu beze esontweni bezosonta ngangazi ukuthi kuzofika isikhathi lapho bonke abafundisi bezohlala emakhaya kodwa uNkulunkulu yena wayazi ngoba ubona lapho singaboni khona wayesebona ukuthi angifuni ukuthi izwi lami abantu baleswele kubalekile ukuthi noma ngabe kuthiwa abantu abaseze esontweni noma ngabe abafundisi abasashumayeli kodwa leli lizwi lasezulwini lingapheli ziningi ke izinto ezisize abantu abaningi ngokuba khona kwaleli ivangeli eliku Facebook ngoba leli ivangeli lethu alifani namavangeli akhona emhlabeni livangeli lasezulwini livangeli elidinga ukuthi abantu beliqonde izwi nezwi esilikhulumayo lisuke libalekile kubantu ukuthi baqonde ukuthi sithini ngisho sithandaza kubalekile ukuthi into oyithandazayo wazi ukuthi uthini futhi ukhuluma nobani usho njalo uShembe emthandazweni wokulala uthi uma ukhuluma noNkulunkulu ubokwazi ukuthi ukhuluma uthini wazi ukuthi ukhuluma nobani ukhulume ngokumesawa uNkulunkulu
Kuyimfundiso ethukelayo ukuthi uma ukhuluma noNkulunkulu uthandaza ukhulume ngokumesaba futhi uma ukhuluma wazi ukuthi ukhuluma nobani futhi ukhuluma uthini. Kungaba yilokhu kuthandazwa kuvele kusuka abantu bevuka umoya bepilingane benze yonke into bese esikhundleni sokuthi uNkulunkulu concentrate kulento ikhulumayo ebheke ibehavior yakho. Nokushumayela kwethu kubalekile ukuthi masishumayela sifane nothisha osesikoleni ukuze konke esikukhulumayo kuhlale ezingqondweni zabantu. Singathi mase sesontweni sitholakala sesipilinga sigijima lonke ibandla nabantu behleka beshaya amapiano nayo yonke into bese ukushumayela kuba entertainment. Lokhu kushumayela kwala ekhaya akunjalo ngoba ukushumayela kwasezulwini. Uma sikhuluma lapha suke sikhuluma abasezulwini besilalela ukuthi sithini siqondeni kubantu. Nabantu esuke sikhuluma nabo basuke besilalele ngoba sifana nothisha osesikoleni ukuthi ngelinye ilanga ebese ebuza imibuzo einganeni ukuthi lokho ekade nginifundisa khona nikuzule yini. Nalapha ke kunjalo uma sikhuluma nani sisuke siqonde ukuba sedlulise umyalezo wasezulwini. Kubalekile ukuthi lokho esikukhulumayo niyakuzwa yini. Ngakho ke ngithi iFacebook evangelini elifana naleli lethu ibaleke kakhulu ngani ngoba abantu apart from the fact ukuthi bakwazi ukuthi beyilalele inkonzo beze beyilalelisise bakwazi futhi nokuthi bebuze kulokho abangabuzwa. Sibe nethuba lokuthi sibaphendule sibe nethuba lokuthi sibacacisele lokho esikushoyo. Into enjalo ayenzeki emhlabeni. Into enjalo ayenzeki kumabandla onke. Yenzeka kuleli bandla. Ngakho ke kubalekile ukuthi siqonde ukuthi kungani uNkulunkulu wabona ukuthi noma ngafika isikhathi lapho khona abantu bengasawubuya emasontweni kodwa lesi sikhathi singawuthikamezi umsebenzi kaNkulunkulu esiwuthunyiwe. Ngicabanga ukuthi amaNazaretha kaNkulunkulu ayasiqhenya manje ngoba noma bonke abantu behlele emakhaya kodwa bona basenkonzweni balalele inkonzo. Noma ekuqaleni babukeka njengabantu abangahlakaniphile kodwa manje abantu abaningi babona ukuthi akunjalo. Baningi bebengitshela ukuthi kubaye behlekwe kuthiwa inkonzo enjani le ishumayela kuma Facebook. Abantu abalalela inkonzo ku Facebook baningi kakhulu. Ngiyakhumbula ukuthi kulamasonto edlule inkonzo ekuyafika ku 47,000. Kuleli sonto ledlule njena ibe ku 15,000 abantu abalalele lenkonzo. Manje ke akuluyona into elula ukuthi abantu beze esontweni bebe u 15,000 belalele. Bengahlangana abantu bebe u 15,000 bezopilinga nje esontweni noma bezonikela benza yonke into. But ukuhlangana abantu abawu 50,000 abawu 15,000 beze ku 14,000 befunda belalela bebuza akusiyona into etholakalayo emhlabeni. Ngakho ke siyambonga uNkulunkulu ukuthi usicabangele wabona ukuthi kufanele ukuthi lenkonzo evela ezulwini lenkonzo elethwe ingilosi yahlala nathi noma ngabe sekufika isimo secoronavirus kodwa yona ingathikamezeki.
Ngizoke ngifunde incwadi kaAmos 8 verse 11 kuya 13. Bekani izinsuku ziyeza kusho inkosi uJehova. Lapho ngiyakuthuma indlala ezweni. Kungabi indlala yezinkwa. Kungabi indlala yokomela amanzi. Kepha kube ngiyokuzwa amazwi kaJehova. Bayakuzulazula kusukela elwandle kuze kube selwandle. Kusukela enyakatho kuze kube sempumalanga. Bahamba ukufuna izwi kaJehova. Kepha abayikulifumana. Ngalolo lusuku izintombi ezinhle nezinsizwa eziqinile ziyaquleka ngenxa yokoma. Labo abafunga ngeSamaria bethuma esaphila uNkulunkulu ngudani, abanye bethi uma esaphila uNkulunkulu onguBelisheba, bayakuwa bengaphinde bakwazi ukuvuka. Amen. Lamazwi engikhuluma ngawo amazwi akhulunywa uNkulunkulu. Uthi-ke uNkulunkulu kuza isikhathi lapha abantu bezokoma. Kuza isikhathi lapha abantu bezokoma. Kuza isikhathi lapho abantu bezolamba. Kodwa laba abantu babe bengalambele isinkwa. Babe bengalambele ukudla. Kodwa babe belambele izwi likaNkulunkulu. Kuza isikhathi lapho abantu bezokoma. Abantu bengomele amanzi. Kodwa bomele izwi likaNkulunkulu. Uthi-ke uNkulunkulu kuza isikhathi lapha izintombi ezinhle nezinsizwa eziqinile ziyakuzulazula zisuka enyakatho zezofika empumalanga. Zifuna izwi likaNkulunkulu kodwa zingalifumani. Uthi nalabo ababo befunga odani isithixo. Nalabo abo befunga oBelisheba isithixo. Bayakuwa bengavuki. Ngicabanga ukuthi lesi sikhathi sesifikile lapho abantu belambile. Isikhathi sesifikile lapho abantu bomile bomele izwi likaNkulunkulu kodwa bengalitholi. Njengoba ngikhuluma nje izigidi zabantu zihlele endlini, nakusasa zizobe ihlele endlini. Nabafundisi bagoqe izandla. Angazi noma bengayigoqe izandla bebekhuluma lona izwi likaNkulunkulu. Kodwa at least they were able to entertain people. They were able to make people understand that there is something that they are saying. Angazi, but at least abantu mabese sontweni bayajabula ngoba noma bengazi ukuthi umuntu oshumayelayo uthini, kodwa bajajuliswa yilo msindo. Uyawubabone noma behleka ukuthi bajabula laba bantu. Umbone naye noma umfundisi egijima lonke ilokhuza indlu yesonto, ubone ukuthi these people are really entertained. So entertainment iyodwa means something kubantu. Kodwa uma abantu sebezohlala endlini njengoba behleli njena, iwukufa leyo nto. Ukuhlala kwabantu endlini bengekho entertained, bengakwazi nokusebenza, bengagcini ngokwazi ukusebenza kodwa belambile, ukufa lokho.
So isikhathi esibhekene naso isikhathi esinzima, isikhathi sokuthi umuntu nomuntu asihlole ukuthi umi kanjani kuJehova, ngoba lesi sikhathi esibhekene naso isikhathi izintombi ezinhle ezingenaso isikhathi sokuthi zisicwale, zifake amazipho, zifake inwele, zifake namashiya, zipende nemlomo. Akusona isikhathi salokho, ngoba yonke lento oyenzayo akukho umuntu onendaba nayo manje. Noma ufake inzipho ezinde eziluhlaza noma ezibomvu, akukho umuntu onendaba nawe. Noma ufake umlomo owapenda umlomo wababomvu, akukho umuntu onendaba nawe. Noma usufake izinkopho ezinde ezinjengezikaSathane, akukho umuntu onendaba nawe. Noma usuwakha amashiya ozakhele wona, akukho umuntu onendaba nawe. Noma unamathathu agcwele umzimba oyakhumule ucabanga ukuthi umuhle ngawo, akukho umuntu onendaba nawe. Nawe awusayifuni lezi zinto ezikuwe, ngoba azisho lutho njengamanje. Into manje ebhekene nawe ukufa. And ukufa njengoba kuqhamukile njena akukhethi. Ukufa kwesimangaliso lokho. Kubantu abamkhonza uJehova lento bayibhekisisa. Kodwa angazi ukuthi kubantu abangamkhonza uJehova kuyakwenza njalo. Kodwa kubantu abamkhonzayo uJehova kuyayibhekisisa. Uma ubona abantu abakhulu befake imfonyo bengasho lutho ukuthi uNkulunkulu uthini. Ubone abafundisi abakhulu njenganamhla sino pastors, sinabapostoli, sinabaprofeti, sinoNkulunkulu lapha emhlabeni. Kodwa sonke sifake imfonyo. Sino president. Ngiyacabanga ukuthi no papa nabo bafake imfonyo, ngoba uma bengahlangana nabantu ayikho indlela abangayenza kodwa kufaka imfonyo. uNkulunkulu uyasifundisa ukuthi kukhona isikhathi sami. Kukhona isikhathi sami lapho ukuhlakanipha kuyaphela bese kusala uNkulunkulu yedwa. Abantu bengacabanga ukuthi ukuba uNkulunkulu ebhubhisa abantu kuyinto enzima. Futhi abantu bengacabanga ukuthi uNkulunkulu uyobuyaqala ukubhubhisa abantu uma bona. Njengamanje siku 2020 kusho ukuthi 2020. Kodwa umhlaba kudala waqala ukuba khona. Nabantu kudala baqala baba khona. Millions and millions of years abantu baba khona. Kodwa abantu behambe bone uNkulunkulu bese babhubhisa. Bese baqala kabusha. Ningacabanga ukuthi njengoba siku 2020 nje kusho ukuthi saqala ukudalwa kusukela kulo nyaka kuze kufike ku 2020. There are millions and millions of years past lapha abantu ababekhona bebhujiswa. Njengoba sesifunde ngama dinosaurs ukuthi ake abakhona nabantu bake babakhona. Ne civilization yake yabakhona kakhulu mhlawumbe engaphezulu kwale. Uma uthola kuma scientists uyathola ukuthi kunamadolobha amaningi angaphansi kolwandle. Lapho kutshengisa khona ukuthi kwake kuba namadolobha lapha. Kuba nezinto eziningi engazi ukuthi zisima kanjani. Zazi khona kodwa kwahamba kwafika isikhathi sokuthi ibhube. Namanje singacabanga ukuthi uNkulunkulu akazi ukusibhubhisa. Uzosibhubhisa. Uzosibhubhisa ngendlela esingeke siyiqonde. Mhlawumbe sobhubhisana sodwa.
njengoba ne-coronavirus nje singazi noma ivela kuNkulunkulu noma uNkulunkulu uyenza ukuthi sibhubhisane sodwa. Kodwa yona izosibhubhisa. Ungayikhohlisi ukuthi ayizokusibhubhisa, izosibhubhisa. Kwasala labo uNkulunkulu abathandayo. Kodwa akusona isifo esingasibukela phansi. Sizobhubha. Kodwa lokho kumuntu othanda uNkulunkulu uyakubuka ukuthi kuhle kuba kube khona isikhathi lapha bonke abantu becabanga into eyodwa. Kunabantu lapha emhlabeni abahlakaniphe kakhulu abakwazi ukuya enyangeni, bekwazi ukuya kuma planets amaningi behlale kuwo. Kunabantu lapha bebeplana ukuthi bethathe umhlaba bewakhe bewenze ube indlela yabo. Kunabantu lapha ababhizi abafuna nokuthi bakhe umuntu. Kodwa babulawe yinto nje elula. Babulawa igciwane labhubhisa wonke umhlaba. Kunamazwe lapha akunabantu abafa bebeko 2000 ngosuku. Kodwa lamazwe ahlakaniphile kakhulu. Kodwa uNkulunkulu uqale ngawo. Wabatshela ukuthi anilutho. Anilutho. Nabo babona ukuthi asilutho. Nabo manje basangena amakhanda. Akakho manje umuntu ocabanga ukuya enyangeni. Akakho manje umuntu ocabanga ukwenzani nokwenzani, ama-entertainment avaliwe. Zonke idakwa azisitholi isikhathi sokudakwa manje. Zihlele emakhaya. Nababhema ugwayi kade ngezwe omunye umlungu ekhala lapho ukuthi uhulumeni wenza into wrong ukuvala ugwayi. Kodwa nababhema ugwayi manje na bakwazile ukuthi bephile ngaphandle kokubhema. Nabaphuza utshwala bakwazile namhlanje ukuthi behlale ngaphandle kokuphuza utshwala. Nabaphila ngokuthi beyobukela imidlalo ibhola ngeinkulungwane ebholeni. Namhla bakufundile ukuthi kufanele ke behlale emakhaya ibhola lingekho. Izinto ezikhona njengamanje na they are the essential things. Zonke izinto ezingema entertainment, zonke izinto engenamsebenzi have been cut. And people don't read ukuthi kwenzekani. Njengoba sikhuluma nje sikhuluma ngoba kubalekile ezulwini ukuthi sikhulume. Kubalekile ezulwini ukuthi umyalezo kaNkulunkulu siwedlulise kubantu ngoba iyona nto njengamanje nabantu abayidingayo. Badinga iqiniso. Badinga umyalezo wasezulwini. Uthi uNkulunkulu nonke noma ngabe ningabafundisi eke nihlale phansi. Noma ngabe niyini eke nihlale phansi. Niphumule. Kodwa lento abayenzayo abayithanda abantu. Kodwa kufike isikhathi lapha abantu okufanele becabange ngendaba kaNkulunkulu. Sinenhlanhla ke thina ngoba uNkulunkulu wasilethela ingilosi. Ngiyakhumbula bekunyaka odlule, angazi noma bekuSeptember noma bekuNovember, lapho okwathi mase kuphume inkonzo, kodwa sikhona la. Umkhokheli wayesekhuluma ethi ingilosi ithena kuza izifo ezimbi. Wayathi ingilosi nina nibabaza o-HIV. Kodwa kukhona izifo ezimbi kakhulu kunalezo. Ithi-ke ingilosi lezi zifo ezizayo azikaba nagama.
ithi ingelosi kukhona isikhathi lapho abantu bezoletha kini inhlabathi notshani bethi babusiseleni khona ngoba bobe bengasenalutho kodwa into elula bakwazi ukuyithatha utshani ngoba utshani kobe ngaphelile nenhlabathi ngoba inhlabathi yobe ikhona ingathengwa bese beyithatha lento bethi bebusiseleni sibusiseleni yona ukuze siphile. Ingelosi bisho lento last year yathi ingelosi nikelani nicele uNkulunkulu ukuthi lento ezokwehlela umhlaba enivikele kuyona. Sakhuluma lokhu kwakhuluma umkhokheli khona la anikela amaNazaretha anikela amanye anganikela kodwa noma sikhuluma lento ayizange yahlala ezingqondweni zethu sayikhuluma nje ngoba iwumyalezo ukuthi asikhulume kodwa ayizange yahlala ezingqondweni zethu kodwa uyaye ushaya uvalo uma ubona into ikhulumile ungayinakile isiyenzeka ukuthi hawu lento ngiyikhulume ngangayinaka kodwa manje isiyenzeka bese ufikela ukuthi ukube mhlawumbe bengiyazi ukuthi izokwenzeka so shortly bekukhona nembuzo engizoyibuza manje ke sikwazi ukuthi sibe sayibuza ngoba uma izwi selikhulumile suke selikhulumile ledlula kodwa namhlanje njengoba ngisho ngithi ingelosi ayizange yakhuluma ngesifo esisodwa yakhuluma ngezifo yathi khona izifo ezizayo ezi-worse than i-HIV eyingakaba nagama yathi lezi zifo zizoba inkinga emhlabeni yayisithi nikelani nicele uNkulunkulu ukuba anivikele kulezi zifo sezikhona ke lezi zifo isikhona i-coronavirus njengoba ngisho ngithi lokhu kukhuluma uma ngaphosi bekuNovember last year ngo-2019 nakho manje sekukhona lokhu kufa kuyinto enzima kakhulu ngoba akumnandi ukuthi uyeke emsebenzini uvele uzohlala ekhaya akumnandi ukuthi kuthiwa ungaphumi ekhaya uhlale nje ekhaya ungakwazi uya ngisho ezitolo akumnandi ukuthi ulokhuze ungakwazi ukubukela ngisho ibhola akumnandi ukuthi uma umuntu othanda utshwala kuthiwa ungakuphuza utshwala uphoqeke ukuthi ungakuphuzi ngoba isimo esibhekene naso sithi ungakuphuzi utshwala akumnandi kuba ube sesimeni lapho kuthiwa ungakubhema ugwayi uyeke noma uqalekile ngoba ukho ngoba uvaliwe ukuthi ubheme akumnandi ukuthi kuthiwe ungahambi ube nemidlalo uyodansa njengoba ngisho nje ngithi intombi ezibukekayo namhlanje ezifaka inzipho ezinde nezifaka amashiya amade umuntu njena eziphendula usathane nje eselapha emhlabeni kodwa namhlanje akukho lokho asikho isikhathi senzipho asikho isikhathi semlomo ebomvu asikho isikhathi samashiya amade kodwa manje isikhathi sikaNkulunkulu isikhathi sokuthi ucabange ukuthi uma ngase ngife manje ngizokwenza njani ngoba uma ucabanga ukuthi emazweni athuthukile kufa abantu abako-2000 ngosuku ungase ucabanga ukuthi lezi zinto mazisehlela sizoba ngcwabaphi labo bantu sibangcwabe kanjani thina simi kanjani ubani ozosala emhlabeni kodwa kukhona amazwi akhulunywa ingelosi yathi abantu bathembele kodokotela
abantu bathembele kodokotela ukuthi odokotela abathole ikhambi lokuba benqobe lesifo. Ithi ke ingilosi kodwa abantu abonanga kodokotela, abantu bone kuNkulunkulu. Ukuthi odokotela bengakwazi ukuba bethole ikhambi noma bengelithole ikhambi, konke lokhu kudepende ukuthi uNkulunkulu yena uthini. Uthi abantu abafunde, kusho ingilosi ithi abantu abafunde ukuthi abantu abonanga kodokotela kodwa abantu banike uNkulunkulu. Ngakho ke abacabange lokho. Noma bekhuluma ngodokotela kodwa bakucabanga ukuthi uNkulunkulu uthini ngalento eyenzekayo. Ithi ke ingilosi ithi kube niyazi ngabe nifaka ingubo zamasaka, ukube niyazi ngabe zonke ingubo enigqokayo niyayiphendula, nigqoke ngaphakathi, ningayigqoki njengoba nigqokile, nilile nikhale kuNkulunkulu. Ngoba lokhu okwenzekayo kusho ingilosi ulaka lukaNkulunkulu. Lokhu okwenzekayo ulaka lukaNkulunkulu. Abantu ubona abaqali abantu kulo ubona abantu ukweyisa uNkulunkulu akusiyona into abayiqalayo, into endala. Nangesikhathi seGomora neSodom babe njalo. Abantu njalo ukuhlakanipha babe kuhlanganise nokweyisa uNkulunkulu. Ngaso sonke isikhathi civilization iyayihambe nokweyisa uNkulunkulu, benze noma yini. Ngaleso sikhathi kwakuyiGomora neSodom. Kodwa namhlanje na umhlaba wonke abantu abazi ukuthi khona uNkulunkulu. Abantu uNkulunkulu bameyisa. Kodwa uNkulunkulu ukuthi ukhona bazomfunda abantu kabuhlungu. Ngoba uNkulunkulu akasiyona insanga kabhenyo, washo njalo uBabilani. Wathi uNkulunkulu ningacabanga ukuthi insango. uNkulunkulu ningacabanga ukuthi le nsange nibhemayo. uNkulunkulu ngenye into. uNkulunkulu uyashaya. uNkulunkulu uyabulala. uNkulunkulu akabulali inyama yodwa, kodwa uNkulunkulu ubulala nomphefumulo. Ungamdeleli uNkulunkulu, ungameyisi uNkulunkulu, ungamukeli phansi uNkulunkulu. Ngaso sonke isikhathi uNkulunkulu mesabe. Ngaso sonke isikhathi uNkulunkulu umthande. Ngaso sonke isikhathi uNkulunkulu ulalele imithetho yakhe uyenza. Ngoba uma ngabe usuhluphekile, uyaye ufune uNkulunkulu. Ike sifunde incwadi yeZaga zokuqala kusukela ku-22 kuya ku-33. Baze kube nini iziwula sithanda ubula, nezideleli zijabulela ukudelela, neziwula zizonda ukwazi na? Buyani ngokusola kwami, bhekani ngiyakuthulula umoya wami phezu kwenu, nginazise amazwi ami. Ngokuba ngibizile nala nina, ngelula isandla sami, akubangakho onakayo, kepha nichithile konke ukweluleka kwami, anivumanga ukusola kwami. Nami ngiyakuhleka ingozi yenu, nginikolodele ngokufika kwezigameko ezimbi ezonehlela. Lapho izehlakalo ezimbi ziza kini njengesivunguvungu, lapho kuba nezehlakalo ezonihlasela njengesikhwishikhwishi, lapho usizi nokuhlupheka kunembatha, khona bayakungibiza kepha angikuphendula,
bayakungifunisisa kepha abayakungifumana ngenxa yokuba bezonda ukwazi kabakhethanga ukwesaba uJehova bengavumanga ukwelulekwa kwami bedelela konke ukusola kwami ngalokho bayakudla isithelo zendlela yabo basuthe ngamacebo abo ngokuba ukuhlehla kwabanganalwazi kuyababulala nokunganaki kweziwula kuyabhubhisa kepha lobo ongilalelayo uyohlala ephephile enokukhululeka ngaphandle kokwesaba noma iyiphi ingozi. Amen. Kukhuluma uNkulunkulu, khuluma ngomlomo wenkosi uSolomon. Ayikho into enyalwa ngabantu njengokubatshela iqiniso. Ayikho into enyalwa ngabantu njengokubasola ukuthi lento eniyenzayo uNkulunkulu akayithandi. Okuseqinisweni uyavalwa ngisho ukukhuluma uma uzotshela abantu iqiniso lokuthi uNkulunkulu lento eniyenza akayithandi. Ukhuluma leyo nto uNkulunkulu lapho uthi anifuni ukusolwa, anifuni ukufundiswa, noma yini enginitshela yona niyanqaba ukuba niyamukele. Kodwa kukhona isikhathi lapho enizokwehlela khona izinto ezinzima. Khona isikhathi lapho enizokwehlela khona ngenikwesabayo. Uthi-ke uNkulunkulu mase kufike leso sikhathi nizokungibiza kodwa angeke ngisabele. Nizokungifuna kodwa angeke ningifumane. Kodwa nizothela isithelo zemsebenzini. Kodwa labo abangesabayo izwi lokugcina uthi kepha lowo ongilalelayo uyohlala ephephile. Abantu abamesabayo uNkulunkulu bawuhlala bephephile. Abantu abamesabayo uNkulunkulu baba nokukhululeka bengabanakho kwesaba ngoba bayazi ukuthi angeke behlelwe ingozi. Kulamasonto edlule ngikhulume indaba yoShadrach noMeshach noAbednego ukuthi labo oShadrach noMeshach noAbednego bangena esithandweni somlilo sibasiwe ngoba babengagcini nje ngokuthemba uNkulunkulu kodwa uNkulunkulu babemkhonza ngayo yonke indlela. Umuntu okhonza uNkulunkulu akesabi lutho. Usho njalo uNkulunkulu uthi ungesabi ngokuba mina nginawe. Abantu abathemba uNkulunkulu abesabi lutho noma kufike iCoronavirus abanalo uvalo ngoba bamethemba uNkulunkulu, bamesaba uNkulunkulu. Bayazi ukuthi uma sengibize uNkulunkulu uzongisiza. Kodwa abantu abanganendaba noNkulunkulu ezikhathini enjena baba novalo. Kodwa kubhlungu lokho kusho uNkulunkulu ukuthi ngiyakunihleka nginikolodele kweni kwesabayo. Njengoba sikhona nje manje sesaba ivirus, iCoronavirus. Kodwa kubhlungu uma uzocabanga ukuthi kulento esiyesabayo uNkulunkulu uyahleka. uNkulunkulu uyajabula ukuthi nampo-ke. Kubhlungu ukucabanga ukuthi abantu njengamanje sebezoqala manje na bebize uNkulunkulu kodwa bengakaze bemkhonza. Usho njalo uShembe umthandazo uthi uNkulunkulu onamandla wonke yiswabo bonke abamkhonzayo. uNkulunkulu uyise wabo bonke abamkhonzayo. uNkulunkulu awuvele nje ube uyise wakhe ngoba nakho uhluphekile ungakaze uyihluphe ngayo. Izono esibhekene nazo namhlanje nazinzima kakhulu bantu abangcwele.
abantu kakhulukazi base South Africa ngiyabadabukela ngoba njengoba ngisho ngithi all the time i-civilization iyayihambe nokwedelela uNkulunkulu. Uma ubhekisisa ngokusho kwabantu iSouth Africa iyizwe elikhululekile kunamazwe ase-Afrika amaningi. Kodwa futhi iSouth Africa iyizwe elonakele eliphume kakhulu kumthetho kaNkulunkulu kuna wonke amazwe ase-Afrika. Izwe lase-Afrika, South Africa has adopted the-American style of living. And this American style of living, noma sesibhubha sizobhubha njengama-Americans. Ngoba asazi ukuthi senzani. Ayikho into ebuhlungu njengokuba isiwula. Thina singabantu, thina singabase-Afrika, thina sinoNkulunkulu owehla ezulwini ehlela thina. Kodwa izizwe lezi ezimhlophe azinawo uNkulunkulu, azinayo umthetho. Now, if you think ukuthi immediately you are civilized, kufanele ukuthi uphile impilo yabantu abanganawo umthetho, woe unto you. Woe unto you. Sibe ilizwe esithema sikhululeka sathi democracy is the best. Saqala ukwenza izinto engakaze zenziwe ngisho amazwe ase-Europe. Sashaya imithetho ethi akube ne-abortion. Abantu bebulale izingane zabo. Umuntu ongum-Afrika to think ukuthi kufanele ukuthi kube khona i-abortion. Umuntu owazi uNkulunkulu to think ukuthi kube khona into efanele ibe abortion. Bese kuthi ngoba nakho seParliamente ebese ezokona izwe lethu is unfortunate. Baningi abantu abahluphekayo abasesihogweni ngenxa ye-abortion. Eminyakeni ephambili kwafika intombazana la ekhaya enqobe izinto. Izobika usizi lwayo oluxakile. Ngathi ngiyibona le ntombazana yayiphuma endlini ibaleka. Yayohlala lapha yakhala. Ngaxake ukuthi umkhokheli useyenzeni le ntombazana esiphuma endlini ikhala ibaleka. Ngase ngiya kuyena kuyo. Ngafike ngayibuza ukuthi kwenze njani. Waphuma endlini ubaleka ukhala kwenze njani. Ithi-ke le ntombazana ngithema ngibika usizi lwami kwase uqhamuka isithombe seyingane edilayayo la isithombeni odongeni. Ithi kwase kuqhamuka izwi lithi angeke wena usizakale la ekhaya ngoba umbulali. Uthi qale kwaqhamuka izwi lathi angeke wena ukwazi ukuthi usizakale la ekhaya ngoba umbulali. Ithi ngaso leso sikhathi zaseyiqhamuka zonke lezi ingane ebibulala nge-abortion. Angazi noma yayi assist abantu to abort noma zayibulawa yona. Kodwa yathi njena lezi ingane zonke ze-abortion zibe seyiqhamuka odongeni ngayibona zonke. Yangabe isakwazi manje ukuthi iqhubeke nokulokhuza nokubika lolu sizi. Yaphuma yabaleka la ekhaya ngikhuluma ngendaba yelokhuza. Yaphuma yabaleka. Yahlala lapha. Ngahamba ngawutshela unina ngoba unina wayehleli lapha ngathi nine ingane yakho ikhuluma isimanga. Ngayithatha ngayisakhona baphuma bobabili bahamba angizange ngaze ngaphinde ngababona kuze kube namhlanje. But the whole story was about abortion. Bavela izwi lathi angeke wena usizakale la ngoba umbulali.
isacabanga ukuthi ngumbulali kanjani kwase kuqhamuka ingane eyayibulala ngeabortion. And baningi laba abantu abanye ababe belokhuza bevelele izinto ezixakile ngeabortion. But uhulumeni ushaye umthetho wazwaphoqa ngisho odokotela ukuthi abenze iabortion la eSouth Africa. La eSouth Africa noma ngazi noma umthetho usuphasisiwe yini, kodwa it does appear ukuthi iprostitution, ukuthengisa umzimba, kuyinto esisemthethweni. Kwaze kwaqanjwa igama kwathiwa i-sex worker, angashiwo ukuthi i-prostitute, kuthiwa i-sex worker. Lapha eSouth Africa kuvunyelwe ongqingili ukuthi bebe phakathi kwethu. Ongqingili ngiyafisa ukuthi abantu bazi ukuthi akukho ukonakala nokubhubha kwezwe okwedlula kuba izwe livumele ongqingili. Ngoba ongqingili ngisho abantu abangamaKristu ngijwayele ukuba ngisole uPaul ukuthi wabulala umthetho kaNkulunkulu, kodwa ngisho uPaul ukhulume kabanzi ngongqingili. Ngakho ke angikwazi uku-understand ukuthi uma even kwi-New Testament ongqingili bephikiswa, uma umuntu eseba ungqingili usuthi uyamtshela ukuthi lento oyenzayo imbi ezulwini, bese umuntu elwa nawe, njengoba esho nje lapho uNkulunkulu ukuthi abafuni ukuba betshelwe iqiniso, basola yonke into obatshela yona abantu ukuthi lento uNkulunkulu akayifuni, lento oyenza uNkulunkulu izokuhlupha kusasa. Kulevi 20 verse 13 kuthi uma indoda ilala nowesilisa njengowesifazane, bobabili benzile isinengiso, bobulawa nokubulawa, igazi labo libe phezu kwabo, kusho uNkulunkulu. Kusho uNkulunkulu. KumaRoma okuqala verse 26 kuthi ngenxa yalokho, kukhuluma uPaul lapha, ngenxa yalokho uNkulunkulu wabanikela ekuhekeni okuyihlazo, ngokuba abesifazane babo baguqula ukwenza okwemvelo kwaba ngokuphambene nemvelo. Ngokunjalo nabesilisa bayeka ukwenza okwemvelo kowesifazane, basha ngokukhanukelana. Abesilisa benza okuyichilo kwabesilisa, besitholela umvuzo ofanele ukuduka kwabo. Khuluma uPaul. Ngakho-ke umuntu akanaso ngishisiza sokuthi hayi mina ngiphila ngaphansi kwemfundiso zikaPaul, because nangu Paul uyayiphika lento. So uma are we thinking ukuthi kufanele ukuthi siphile ngendlela ethandwa yithi singamakholwa? Kusho ukuthi wena kufanele uyishayele umthetho wokuthi ngifuna ukuthi ngiphile kanje, bese nangempela uyaphila kanje. So lokho kuphila kwakho sekuyizulu lakhile. Njengoba ngikhuluma nje, kunabafundisi abaqhamuka emzini emkhulu abamaphakathi kwabantu kodwa bengongqingili.
uma ngikhumbula kahle indodakazi kaBishop Tutu iwumfundisi kodwa iganene nenye intombazana eyumlungu bayindoda nomfazi lo muntu umfundisi angazi noma useweseli nomuphi kodwa ungumfundisi uma ngabe umuntu ezoba ungqingili to an extent ukuthi eshade nomunye umuntu kodwa ebese ema phambi kwabantu ubafundisani labo bantu ngoba ubafundisa into uNkulunkulu oyikhulumile ngisho kwi-Old Testament wayikhuluma kwi-New Testament ukuthi isinengiso kuNkulunkulu lo muntu kodwa ucotshelwe ukuthi ebe umfundisi kodwa ufundisa abantu kanje what kind of life inhloboni yebandla esilakhayo inhloboni yabantu esibakhayo esimene sinjalo so isimo esiphila kuso singaphezulu kwesimo seGomora neSodom iGomora neSodom kwakuyindawo mhlawumbe yodwa namhlanje na the whole world iGomora neSodom and therefore we must not be surprised ukubona the whole world isesimene sinje. Must not be surprised. And our pastors, our fundis, and our prophets, nabani, they are silent. They cannot say what is happening. Kanti bangaba-prophet bokwenzani bangonkulunkulu bokwenzani uma kuzothi mase kubhubha abantu bengakwazi ukuchazela umhlaba ukuthi kwenzekani bangaba-prophet bokwenzani bangonkulunkulu bakwenzani okuzothi na abantu sebefaka imfonyo nabo beyifake imfonyo nabo beyivalele endlini ngoba umsebenzi womprofeti umsebenzi womuntu ohlangene noNkulunkulu njengoba ngichaza njena lokhuza uNovember last week ngenkathi ingilosi ifika isitshela ukuthi kuza isifo esinje yasitshela ukuthi kasithandaza bekukhona kulamasonto edlule ingilosi isitshela ukuthi abantu abazi ukuthi abantu abonile kodokotela kodwa abantu boneke uNkulunkulu yasitshela ukuthi abantu abaphendule izingubo zabo befaka amasaka ngoba bonile uNkulunkulu becele uxolo and confess their sins ngoba uma kungenjalo bazobhubha ababuze uNkulunkulu bengabuzi kodokotela ukuthi noyithola nini amavasini buzana uNkulunkulu ukuthi senzeni umuntu mayikholwa uyayithi mayivelelwa usize ebuze uNkulunkulu ethi Nkosi ngenzeni akayivalele endlini yabo akho umuntu ongalwa nabafundisi nabaprofeti mabengahamba bawukuma eintabeni bekhulume ukuthi Nkosi senzeni akho umuntu ongalwa nabafundisi mabengasitshela ukuthi le coronavirus into eyenziwe umuntu noma into eyenziwe uNkulunkulu nokuthi le coronavirus iyiphi isolution yokuyiqeda akho umuntu ongalwa nabantu kanjalo ngoba nohulumeni ufuna isolution ingilosi thina isitshela isolution but people will not allow it ngani ngoba they have been taught ukweyisa uNkulunkulu they have been taught ukuba befundisa abantu ukuthi bengawugcina umthetho kaNkulunkulu ngakho ke banamahloni ukuthi betshela abantu ukuthi sonile
sonile. Abantwana bakwa-Israyeli babekwazi ukuguqa besho uNkulunkulu ukuthi sonile. Ngoba abantu kade babona. uNkulunkulu akakufihlanga ukuthi uma abantu bona uzobajezisa. Ngesifunde kuDeuteronomy 28 verse 58 kuya ku67. Deuteronomy 28 verse 58 kuya ku67 61. Uma ungaqapheli ukuwenza onke amazwi alomthetho alotshiwe kule ncwadi, ukuba ulesabe igama lakhe elidumisekayo nelesabekayo elithi uJehova uNkulunkulu wakho. uJehova uyakwenza izifo zakho ukuba zimangalise kanye nezifo zenzalo yakho, izifo ezinkulu ezihlala isikhathi eside nokugula okubi okuhlala isikhathi eside. Uyakubuyisela phezu kwakho zonke izifo zaseGibhithe owawuzesaba, zinamathele kuwe, konke ukugula nazo zonke izifo ongalotshiwe encwadini yalomthetho. Lokho uJehova uyokwenza phezu kwakho uze ubhujiswe. Amen. Khuluma uNkulunkulu. So the question is, but uNkulunkulu wakusho nje ukuthi uma singayigcina imithetho yakhe uyosilethela izifo ezimbi. But God said it. Abafundisi bathini ngoba phela baphethe iBhayibheli. Is this a lie? Is it a lie? No, it's not a lie. But the liars are the priests. Abangafuni ukuba bekhulume iqiniso. Njoba ade esho uNkulunkulu kuyizakho ukuthi abafuni ukusolwa, abafuni ukutshelwa iqiniso. Uma ubatshela iqiniso njoba ngikhuluma njena into engizoyithola kusolwa. Hayi wena ukhuluma kabi ngongqingili, hayi wena ukhuluma kabi ngeabortion. But why? Ubani ofanele nitshela iqiniso mangaze nitshela mina? Nifuna ukutshela ubani ukuthi uNkulunkulu lesimo enisiphilayo uyasenyanya? Nifuna ukutshelwa ubani ukuthi uNkulunkulu ukushila ukuthi uma ningasayigcina imithetho yakhe uzonilethela izifo? Ingilosi ayiphumile kulayini uma ithi abantu abangafuni ukuphila kodokotela ngoba abantu bedelele uNkulunkulu, abantu bone uNkulunkulu. Ngakho ke abaye kumuntu abe ongakwazi lento kuyiqeda. Abantu mabefuna ukuba bephile ababheke uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu uyakwazi ukuthi enikeze odokotela ivasini engasiqeda lesifo ngosuku. Futhi uNkulunkulu uyakwazi ukuthi lesifo esiqede nje ekutholakala bonke abantu sebephila ngaphandle kokuthi befe. God can do it. But kulabo bantu abangakholwa kuNkulunkulu lento engikhuluma is far-fetched. Because abantu have been taught ilokhuza is science, as if science controls the spirit. No. Abatsheliwe ngamaqiniso kaNkulunkulu ukuthi ake sibheke uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu uthini. Abantu abamnyama are the spiritual people. Okufanele ngabe bayayicabanga lento ukuthi ngabe khona enesibonile uNkulunkulu. But surprisingly, sinaba bishops, sinaba pastors, sinaba prophets, sinaba apostles, akakho othi ngase kwenzeke yini ukuthi sonile uNkulunkulu. No, they are not saying anything. Bonke bathembele odokotela nakusasa nje akhonkonzo ezobe khona abantu bahlele endlini, nabafundisi bahlele endlini, nabapostoli bahlele endlini, no pastor bahlele endlini,
nabaprofeti bahlele endlini noNkulunkulu bahlele endlini. No one is saying, what does God say about this? No one is saying that. Bonke bathembele kodokotela. Ungafike uphathe umsebenzi kaNkulunkulu uma abantu sebefuna ukusizakala bese usuthembela kudokotela busungabatsheli lutho ukuthi no, but there is something wrong here. Must you now look at the cause ye virus ne solution ye virus kudokotela, but udokotela ephethe uNkulunkulu. For the world ebizwa kuthiwa is a Christian world, a Christian country njengaleli izwe lamakholwa, fanele abantu manje all of a sudden bethembele kodokotela ukuthi ukuze siphume kulokhu kuhlupheka kofanele ukuthi sifake imfonyo, ukuze siphumele kulokhu kuhlupheka kufanele sithembele kulokhu nalokhu nalokho. But why don't we look at the cause? Uma sikholelwa ukuthi uNkulunkulu ukhona, yini singabuza uNkulunkulu ukuthi uthini uNkulunkulu ngalesimo esikusona? Uthi yini sesabani? Sesaba ngoba sibakhohlisile abantu. Abantu bazosibuza ukuthi senithini manje? Inkosi buselokho enikuzwile. Amen. Asithandaze. Sibheke enkosini. uNkulunkulu mdali wezulu nomhlaba, wena owawukhona emandulo, wena owazala lapha emhlabeni, waletha inkolo yakho, wathi asikukhonze. Sehluleka Nkosi ukukukhonza, nokhokho bethu Nkosi behluleka ukukukhonza. Nkosi sicela ukuba usithethelele, ungabali Nkosi amacala ethu. Sibika lesifo esikhona emhlabeni, coronavirus, esiqeda okhokho bethu, esiqeda nabantwana bethu, ukuthi usicishe usiphelise. Siyazi Nkosi ukuthi sonile kuwe, kodwa Nkosi ungabheki izono zethu. Ubheke Nkosi ukwazi ukuthi siyakuthanda. Usifundise Nkosi indlela yakho, ukuthi Nkosi kufanele siphile kanjani. Cela Nkosi kuba ngamandla akho uyikhumbule iSouth Africa. Ungavumeli Nkosi ukuthi lesi sifo sande, bengafi abantu bakho. Noma sonile Nkosi, kodwa sicela usithethelele. Ungavumi Nkosi kuba sibhubhe. Konke Nkosi lokho siyakucela ngelakho igama, manje kuze phade. Amen.